nokubaziwa izinkanyezi zona-ke the more you pray, the more inkinga ziwanga manje. Umezwini lakhe uthi zingeke sawa Ngiyabulisa Archbishop, ngiyabulisa ubaba wethu, ngibulisa umzali. Kumnandi kanjani ukuba nomzali, kumnandi kanjani ukuphathwa. Esikhathini samanje siba ngabantu abangophunyuka bemphethe, abangafuni ukuphathwa. Bathi bona hayi nawe unayo lento manje. Why ungaziqaleli? Hayi nami sebeke bangitshela bazalwane. I don't want to lie. Sebeke bangitshela hayi baba nawe unayo lento. Kungani nawe ungaziqaleli kwakho? Mnandi ukuphathwa bazalwane. Bingelela ubaba wethu, ngibingelela udokotela. Nkosi yami, ngibonga ithuba asiboleka lona. We don't take it for granted bazalwana. We don't deserve it. Asisho ukuthi sikufanele baba, kodwa ke masibona usasiboleka le pulpit engeyakho. Siyabonga. uNkulunkulu omusa kusisa benawe ngokusikhulisa kanjalo. Ngibingelele oBishop, ngiyababulisa oBishop bethu egameni lenkosi. Ndibulise abefundisi, ndibulise omamfundisi, ndibulise ogogo, obaba bonke, ndibulise indlu yonke iphela ngegama lenkosi uJesu. Amen. Ndibulise abaculi abasibethela ugubhu baba uMthethwa,
Ngiyambulisa egameni lenkosi uJesu. Ngiyabona nje abazalwana bese bephuma emoyeni. Baba umthetho uboyazi lonto ukuthi uma ungekho abazalwana bayaphuma emoyeni. Okusho khona ukuthi umsebenzi awenzayo mkhulu bazalwana siyabonga. Ngicela nimshayeleni izandla. uNkulunkulu womusa ambusise ngomsebenzi awenzayo. uNkulunkulu ambekele wona. Malibonga igama lenkosi. Sengishilo ke bazalwana ndiyabonga ithuba ubaba asiboleke lona ukuba ngize ngaphambili ngizoshare izwi lenkosi lelo uJehova asuka libekile for usuku namhlanje. Malibonga igama lenkosi. Zona zingeke zawa Ngithe uma ngilele ekseni isakhuleke ilizwi namhlanje bazalwana ngoba uma lapha akukho lula. You do not take this place for granted. Uyaguquka ubusuku bonke umbuzo uNkulunkulu ngithini? Abantwana bakho bafunani? Because abantwana bakaNkulunkulu uma sime la banida izwi lenkosi. Hallelujah. Amen. uJehova uyazazi izidingo ezidingwa ibandla lakhe. uJehova uyazazi izidingo ezidingwa ngabantwana bakhe. Ngalawo magama uyahlupheka umbuzo uNkulunkulu, Baba ngithini phambi kwebandla lakho? Ngoba ngazi ukuthi mina ngizothini. So uthathe wabhala wenza konke, wabhala washintsha wenza konke. Ngithe ngilele ebusuku afast one wafika uNkulunkulu wanginika nje a very simple message. Very simple message, and I don't doubt the message uNkulunkulu anginike yona. Kungenzeka ukuthi mhlambe ungangayizwa wena kodwa ukhono yedwa uNkulunkulu amlungiselele yona le message yanamhlanje. Because the Bible lithi izwi lenkosi alehli libuyele lingawenzanga umsebenzi. Amen. uJehova suka lehlisa izwi, usuka esazi isidingo sebandla, usuka esazi isidingo zabantwana bakhe. Malibonga igama lenkosi. Wewangivusa uJehova first one wathi vuka ushintshe yonke lento soyibhalile nayo yonke lento nayi into ozokhuluma ngayo. Nayi into ozokhuluma ngayo. Very simple message. Ngifuna ukukhuluma ngayo namhlanje. Nahum chapter 1 verse 7. Sihloko sami silula nje sithi uJehova uyadumiseka nasenhluphekweni. That is the word that God has given me this morning. uJehova uyadumiseka nasenhluphekweni. Alibonga igama lenkosi. uNkulunkulu mangithi nje ayibuza ukuthi Nkosi kungani unginika le message enje? Wathi kunabazalwana abaningi, kunabantwana bami abaningi bahamba endleleni balimele. Bahamba endleleni babona ngathi uNkulunkulu akasekho. Babona ngathi uNkulunkulu sebalahlile. Babona ngathi uNkulunkulu akekho. Kodwa namhlanje ngizokutshela ukuthi ubatshele ukuthi uJehova uyadumiseka nasenhluphekweni. uJehova simkhonzayo uyadumiseka naso sizini, because olunye lwamasizwe singena kuzo asingeni sodwa, singeniswa nguye uJehova ngoba esethembile. Hallelujah. Hallelujah. Ilizwi uJehova linika lona namhlanje, uJehova uyadumiseka nasenhluphekweni. uJehova uyadumiseka naso sizini. Kunathi uSathane ayilibalayo ukuthi uma esifaka osizini, uma esifaka ezinyembezini, uma esifaka ekukhaleni, uma esifaka kwizinto ezidabula imphefumulo yethu, usuka khohlwa into yodwa. Siyamdumisa noma sisezihluphekweni. Siyamdumisa noma izinto zihambi kahle. Siyamdumisa noma sesisalangwe izitha
nezitha zethu, siyamdumisa noma sijikelwa zihlobo, siyamdumisa noma sijikelwa ngabantwana esibazalayo, siyamdumisa noma imisebenzi ingekho, siyamdumisa noma izinto zingasambeli kahle, ngokuba uJehova uyadumiseka nasenhluphekweni. Ngithe ngikhuluma last week emduduzweni emaphupheni, ngathi thina igospel esishumayelayo asishumayeli igospel yobutsheli, asishumayeli igospel yemali, asishumayeli igospel yokuthi uma ukholwa kumele ube nemoto enkulu, uma ungenamoto ukholwa kahle. That is not the true gospel of Christ. Igospel yethu esishumayelayo sesimkhethile uJesu, uyasingenisa enhluphekweni, angene nathi, asingenise osizini, angene nathi size siphumele ngale emva kokumdumisa nasenhluphekweni. Asinali gospel ethi ukuze ubonakala ukuthi uyadumisa kumele uhlale ku-24 house. Asinayo igospel ethi ukuze ubonakala uba ungakaJesu kumele uhlale kahle. Asinayo igospel ethi ukuze ubonakala ukuthi uJesu uyakuthanda kumele ube nemoto eziyi-20. Uyadumiseka uJehova nginesitatulo ezingafani, uyadumiseka uJehova ngifaka amakawusi angafani, uyadumiseka uJehova nginebhrugwe elilodwa, uyadumiseka uJehova ngineshete eyodwa. Noma sengithi ngiyafika bathi siyamazi ngala sutu yakhe emeruni, uyadumiseka uJehova. You need to declare it with your mouth and declare and tell the devil and his cabinet, uthi lalela wena Sathana, kukho konke osongishaye ngakho, kukho konke osokulethile empilweni yami, kuzo zonke izinto osongenzele zona wazama ukungethusela, kodwa uJehova uyadumiseka nasenhluphekweni. Khona umhlabelelo wesilungu athi nobody told me that the road will be easy. I don't believe he brought me this far to leave me. UJehova kufaka osizini, ukufaka ngoba uyakuthemba. UJehova kufaka enhlungwini, ukufaka ngoba uyakwazi. UJehova kufaka ezintweni ezibuhlungu, ukufaka ngoba ukuthembile. Kuthi iBhayibheli encwadini yabaseKorinte 10, uJehova akakuniki umthwalo ongaphezu kwamandla wakho. uJehova unika umthwalo ngokuba esazi ukuthi uyakwethemba, uzowuthwala futhi uzodlula. uJehova esimkhonzayo uyadumiseka nasenhluphekweni. Uma le message kimi ifika namhlanje, ifike yangikhumbuza izinto eziningi. Abazalwana kunento abasuke bayilibale. Abanye babazalwana lithi iBhayibheli kuJohn chapter 9, uma kwakunendoda engaboni, abafundi bakaJesu abafaka ikhorolo bathi kuye, baba Jesu, ubani onile kulo? Ngababone yena orabona abafundi bakhe. Kune mistake abazalwana abayenzayo. uJehova kufaka osizini, the simple thing abaqala ngayo, baqala ngokujaja, bathi akathandazi kahle. Uma bekathandaza kahle, kungani abantwana bakhe badlinya uphe? Akathandazi kahle. Uma bekathandaza kahle, kungani indoda umhlukumeza kangaka? Akathandazi kahle. Uma bekathandaza, kungani izinto ezibuhlungu zibaphela? Lalela let me tell you, izinto ezibuhlungu zikwehlela ngoba izulu likuthembile. Kungani uJehova avumele laba abangakholwa benze konke, basebenze kahle, badrive imoto ezinhle, baze bakhome, bathi wena uNkulunkulu wakho ukuphi? Uyakhuleka, uyathandaza, kodwa the more usokola kakhulu,
uthi uyadumisa kodwa umshado awutholi. Thina siyenza konke kodwa siyaphumelela. Wena kanye uthi ukhonza uJesu wengane ongaphumeleli. Izethe losoza zingeke zawa Jehova azijikwa ukuthi bangaka abantu abakuhlekile. Izethembiso zikaJehova azijikwa ukuthi bangaki abakuhlekise ngawe. Izethembiso zikaJehova azijikwa ukuthi bangaki abakusurroundile that against you. Izethembiso zikaJehova zimile zingunaphakade noma zingeke zifezeke namhlanje noma zingeke zifezeke kusasa noma zingeke zifezeke next week noma zingeke zifezeke next year. But the fact is izethembiso zikaJehova zizofezeka. Bayeke wena mabehleka bahleke isikhathi sabo, bayeke mabezisela bazisele isikhathi sabo, bayeke bakwenze konke abakwenzayo isikhathi sabo. But izethembiso zikaJehova zingeke zawa. uJehova uyadumiseka nasenhluphekweni. When God was giving me this message this morning, uNkulunkulu wangibonisa ngabantwana abaningi abanye baphakathi kosizi. Ngikhuluma nje kukhona abaze kule nkonzo manje akadlanga ekuseni, akafakanga even a slice of bread, kodwa useze endlini kaJehova usazomdumisa. Kukhona abahlele osizini, khona abahlele emanzini baneminyaka bekhala bathi Nkosi koze kube nini ngiphakathi komsizi. I want to tell you one thing, uyadumiseka uJehova nasenhluphekweni. Sowuhlukunyezwe ngalabo bantwana, sowuhlukunyezwe ngumyeni, sowuhlukunyezwe ifamily, sowusewajikela nayizihlobo, sezikhona izinto ezingahambi kahle, sebekuzile ngalo uNkulunkulu wakho, kodwa uJehova yena uyadumiseka nasenhluphekweni. Hallelujah. Funa abantu abazothi namhlanje uma bephuma la baphakamisa izandla bathi Nkosi ngonile ngokukusola. Ngoba esikhathini esiningi uJehova uma esingenisa ezintweni siyasola, sibe sesiyacomplaina, sibe sesiyacriticize, sibe sesikompera umuntu othi ngoba emthandaza athi baba uyangibona mina kudala mthandaza kodwa ntshangase uyamenzela mina uzosubenzele nini. Is that a prayer? No. Is that a prayer? Uyazithatha wena uzilinganisa nomunye umuntu, unokubhiza ubala ntshangase wathenga amasofa mina tololo, ntshangase wathenga indlu mina tololo, ntshangase zethenga imoto entsha mina tololo. Kuze kube nini? Kunabantu abazoma bevuka ebusuku bathi baba ngiyabonga, ngibonga nale meko engiphakathi kwayo, ngibonga nangokuhlukunyezwa ngalaba bantwana, ngiyabonga ngoba ngiyazi ukuthi uwe kwesikhashana, ngibonga nalokungasebenzi, ngiyabonga the fact that I'm not working kodwa ngikaze ngilale ngadlanga, the fact ukuthi angisebenzi kodwa ngivake ngihambe ngunu, the fact ukuthi angisebenzi kodwa I'm always under the shelter. Baba ngiyabonga, baba ngiyabonga, baba ngiyabonga. Ngibonga ukuthi yebo imoto anginayo kodwa ngisakwazi ukuba ngiyofika esontweni ngidumise nabanye. Yebo imoto anginayo usanginikile inyawo ngihambe ngiye esikoleni ngigibele njengabanye abantu. Ngiyabonga. Sinabazalwana abaphila kakhulu i-competition. Uma bengena emthandazweni bangena nge-competition.
balibele ukubonga uJehova. Yabazalwane uJehova uyabongeka. uJehova usiza abakwazi ukumbonga, bambonge bese enhluphekweni. Ngalokho nakho ithi baba ngiyabonga. Wena njengoba ucomplainela uhlala emkhukhwini, bakhona abahlala phansi kwebridge. Khona abahlala phansi kwebridge bengena ivini indawo yokulala, bengazi ukuthi ikhanda bayolibekaphi. Kodwa wena ubhizi uyacomplaina. Hayi Nkosi, unika deepini nabanye wabanika ama-back house. Awukho fair uNkulunkulu, awukho fair uNkulunkulu. Jehova uyabonga bazalwane. Sometimes amandla kaJehova ayasimisa because sisuke sikhohle ukubonga. Yabona mawubonga uNkulunkulu, bonga uJehova like ever before. Bonga uJehova njengomuntu owenzela imiliyoni. Bonga uJehova like a billionaire. uJehova uyakwazi ukukudlulisa, akudlulisa kususe la, akubeke la ngenxa yokubonga. uJehova uyadumiseka nasenhluphekweni. Funa abazalwane abazothi uma bela ungamsoli uNkulunkulu, ungamsoli uNkulunkulu, ungamsoli uNkulunkulu kulokho akwenzela khona. Ungamsoli uJehova nalabo abantwana abakuhluphayo, ababuya ekhaya bedakiwe baze bathi mama sokubulala, abakakubulali boNkulunkulu. Bakhona ababulawa ngabazali sesibangabile, abakho abakakubulali, bathi uJehova usakuvikele. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Shumayeli uvangelo ukuthi uJehova uyaduyiswa nasenhluphekweni. We must learn to appreciate God. Ngisho noma uSathane sekushaya ngazo zonke izifo, uSathane wakushaya ngamapilisi, uSathane wakushaya ngezinto ezikhulunywa ngodokotela. Lalela weSathane, angizukufa manje, ngizowaphuza lamapilisi kulungile. Kodwa phezu kwamapilisi nginezwi likaJehova engilethembile elihamba ngaphambili. Baba ngiyabonga. Wedumise kuJehova nasenhluphekweni. Asingamjabulisa uSathane abazalwane. Sifike esigabeni sokuthi uma singeniswe ezintweni sibe sesiyacomplaina. Funda Psalm chapter 66. Singekamfundi uNaomi. Funda Psalm chapter 66. Ufunde uverse 10 uyoma kuverse 12. Amahubo 6:6. Ufunde uverse 10 uyoma. Wena nkulunkulu usilingile. Funda kahle mama, qala phansi ufunde kahle. Verse 10. Verse 10. Ngokuba wena nkulunkulu usilingile. Oh, ngubani osilingile? Ubani ovumela ukuthi abantwana bakuhluphe? Ubani ovumela ukuthi nalo myeni akuhluphe? Ubani ovumela ukuthi nasemsebenzini bakufisela okubi? Bakufisela okubi kodwa ngeke bakwenze lutho manje. Why usesaba? Bafaka imithi bayakuthakatha, benza konke ngeke benze lutho ngoba uZulu livumile. Bayeke mntanami bakuzame ngeke baphumelele. Thank you, Jesus. Verse 10. Ngokuba wena nkulunkulu usilingile. Ngoba wena Jehova usilingile. Wasihlanza njengokuhlanzwa kwesiliva. Wasihlanza njengokuhlanza kwesiliva. Yabazalwana, kunezinye izinto ezibuhlungu, let me tell you. Kunezinye izinto ezibuhlungu esingena kuzo singangeniswanga nguSathane, kodwa singeniswa nguNkulunkulu. Unjalo. Kunezinye izinto uJehova uzobayeka bona laba abangamkhonzi, abangakholwa, abavumela izinto zabo ziphumelele, kanti wena uyalingwa. uJehova ufuna ubona why uJehova enza njani. Ufuna uba abayeke mntanami bahleke, baze bahleke bathokoze bathi kuphelile ngawo, kanti uyeza uJehova.
ithi ungathengale ungajabuli isitha sami mangiwile ngoba ngiyovuka ngoba thina singoma wabavuke nawe namhlanje usathana jabule that very soon before the morning yavuka uJehova yadumiseka nasenhluphekweni. Funda mama verse 10. Ngokuba wena uNkulunkulu usilingile wasihlanza njengokuhlanzwa kwesiliva. Yes. Wasingenisa enetheni. Wasingenisa kubazalwane. Enetheni. Oh. Kanti abantu abakholwa akusho ukuthi indlela yakho izoba smooth. Akusho ukuthi kuyohlala kuhalalela sikusiliva negolide 24 hours. Akusho ukuthi uma sikhetha uJesu kulapho uzohamba kahle khona zonke izinto. Siyodla bread and butter 24 hours. Akusho ukuthi uma sesindiswa siyohamba kustrato sesiliva negolide iplate yebanana imfuthi yokuzela. Akunjalo. Wena Jehova usilingile. Wasihlanza njengesiliva. Yes. Sangena enetheni. Funda. Wabeka umthwalo onzima enkalweni zethu. Wabeka umthwalo onzima. Yebo. Kanti uthwele lo mthwalo onzima ngubani obekile? Ubani obekile? Behlekisa ngawe nje kanti ngubani obewavumele? Behlekisa ngawe emsebenzini ngubani obavumele? Behlekisa ngawe kufamily ngubani obavumele? Ujikelwa ifamily nje ngubani obavumele? Wena Jehova ubeka umthwalo onzima emahlombe ethu. Akumnandi ukuthi noma uhlupheka kodwa unomthwalo obekwe nguJehova manje. Uthi noma uhleka kodwa uhamba noJehova. Athi umhlabeleli noma siyahlushwa noma sidelelwa Sometimes sihamba sithwele umthwalo onzima. Uthi uphuma enkonzweni ufisa ukuthi ngathi ngangayi kulela khaya. Ngoba ujikelwa ngumyeni. Ujikelwa ifamily. Sasa kuseni uzovuka emsebenzini uzofisa ukuthi ngabe ngahlala ngisehamba vangeli. Unfortunately kuyokwenzeka. Uma uyobhekana nabo. Uma kusasa uyobhekana nabo emsebenzini. Kodwa noma siyahlushwa, noma siyadelelwa. uJehova wabeka umthwalo onzima emahlombe ethu. Wayewubeka funda. Let's try. Vumela abantu kuba bakhwele phezulu kwamakhanda ethu. Oh.
bavunyelwe ngubani wavunyelwe bani bekhwela phezu kwamakhanda akho nje bavunyelwe ngubani bekuthembisa ukuxosha nje endlini yakho eyakho lendlu wayithenga kodwa umntana wakho kuzele uyakutshela ukuthi indlu kababa lephela wavumela abantu bakhwele phezu kwamahlombe ethu nanomntwana onayo uyayazi inhlungu odlule kuyo lo wakulanda esitradweni wathi uyakuthanda babedele ekujikela wakujikela ungathi uyinja uyamnukela wakutshela kahle wathi nalo mntwana ngizobona ukuzomkhulisa kanjani akakhulanga yini umntwana namhlanje akekho euniversity namhlanje akasebenzi namhlanje ubani wavumela abantu funda verse 12 wavumela abantu ukuba bakhwele phezu kwamakhanda ethu wavumela abantu bakhwele phezu kwamakhanda ethu sangena emlilweni nasemanzini kepha wasikhiphela ekuseni uyabona uma sikhona bazalwana kuphelele ekuhlekweni akuphelele emlilweni kuphela kodwa siyangena siphume noma ungathatha 2 weeks kodwa uzophuma noma ungathatha 2 years kodwa uzophuma noma ungathatha 20 years kodwa uzophuma wasingenisa emlilweni wasibuyisela uba siphumele kubuseni uyadumiseka uJehova nasenhluphekweni wavumela abantu bakhwele phezu kwamakhanda ethu kodwa ekugcineni wasikhiphele kubuseni uSathane unempazamo ayenzayo uma esifaka emlilweni ecabangela ukuthi siyaphelela emlilweni uma singabantwana bakaNkulunkulu siyangena yebo ungena kodwa siyangena kodwa sipheleli khona ithi ngikubalela uDaniel wafika emkhandweni wezingonyama bahamba bayo celebrate celebrate ubusuku bonke bathi siqedile ngalanja siqedile ngalanto siqedile kanti abazi ukuthi uJehova simkhonzayo ukwazi ukukhuluma nezingonyama athi ingonyama lalelani nijwayele ukubadla kodwa ukhona ozayo uma sefika ningamthinti nokumthinta ngoba ungowami. The reason why iBhayibheli lithi wavumela abantu bagibele amakhanda ethu bagibela amakhanda kodwa bawenzanga lutho saphuma amakhanda engabotokanga saphuma kungenzekanga lutho bangakabahlebile bangakabathe kuyaphela ngawo bangakababhala kuma-social media bangakabakhuluma izinto ngawo kodwa baphumele kuseni akunandaba ukuthi uSathane ukushaye ngani akunandaba ukuthi uSathane yini ayenzele kodwa kone kuseni uyaphumela noma ungekaphumeli namhlanje kodwa uzophumela yabona lo mgodo ohleli kuhouse forever uyaphumela manje ekuseni as long as umdumisa nasenhluphekweni. Wonderful Jesus. From verse 12 wavumela abantu ukuba bakhwele phezu kwamakhanda ethu wavumela abantu sangena emlilweni nasemanzini kepha wasikhiphela ekuseni. kanti masingena emlilweni singeniswa nguJehova akusiSathane uJehova. Uma abantu begibela amakhanda ethu ekuseka baze baselebrate bathi bonke ekhaya baphumelele uyedwa lo muntu ongaphumeleli akuyibone kahle le ndaba yakho le ndaba leyifuna isiphandla le ngoba ngaphandle kwakho abafowethu bonke bathenga imoto sekusele wena iyodwa into ekwenza ungaphumeleli ushoda ngesiphandla. Wena imbuzi kaNkulunkulu eyafa kudala ayikwazi ukukhuluma yazi lutho yini ezawuyenza bawushele uthi ngiyanibongisa bafethu kuhle ngizongile imoto zenu hambani neziphanda zenu mina ngimile lapho angiyindawo ngihleli la
ngihlalela uJehova, ngihleli lapha entabeni kaJehova. Uma nifuna ukungihleka ngihlekeni, uma nifuna ukudlisela dliselani, uma nifuna ukukhuluma khulumani, kodwa ngiyindawo ngihleli lapha ngihlalela uJehova. Hallelujah. Ngoba wavumela abantu bavunyelwe nguye. As far as yena bavumele, uyazi isikhathi esiright, and ukukhipha uzokhipha. I want to assure you, uzokhipha manje uJehova. Angeke uzuhlale lapho forever, angeke uzuhlale kumnyama, angeke uzuhlale ukhala, angeke uzuhlale usosizini. uJehova ethembekile uyokukhipha osizini. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Funda uNahume 1 verse 7. uJehova uyadumiseka nasendlubekweni. uJehova muhle. Jehova muhle bazalwane. Ake uthi uphakathi kwaleyo nto kuyo, uvuke ebusuku phakamisa izandla, uthi kodwa wena Jehova muhle. This is the verse uNkulunkulu angivuse ngayo ebusuku. Wathi uJehova muhle. Akutshela abantu bami ukuthi uJehova muhle. Hey, muhle njalo. Yabazalwane, asimdumisi ngoba kuhamba kahle, asimdumisi ngoba sigqoka kahle, asimdumisi ngoba sisebenza kahle, asimdumisi ngoba sinemoto ezinhle, asimdumisi ngoba sinamasudu amahle. Simdumisa ngoba uJehova, simdumisa ngoba uNkulunkulu. Ibese ithi bese uJehova yena muhle. Ushabe ngena abantwana engekho yi-1, bengene bebathathu mamasondo, bekhaphela uqango midnight bedakiwe. Ithi mabavulela uthi hawu Jehova umuhle. Babuyile bayaphila, Jehova umuhle. Hallelujah. Ithi noma ufike emsebenzini, ufike benza iqulo ngawe, bethetha ngawe, benza meeting ngawe, befuna ukuqeda ngawe, ungaziphenduleli. Ithi Jehova wena umuhle. Isho noma nakulo baba sengasakuboni, seke banjwe ngamankazana, because abantu abangobaba bangabona inkazana ibanhle kwedlula wena. Jike wena songasabonakali. Umuntu uhambe nawe for 20 years, kodwa wabona inkazana ye-1 week, hayi Thando yeyi shaya ding dong, qonda isasebenzi. Noma sebekutshela kahle ukuthi uyinto engento, kodwa ithi Jehova umuhle. Asimtsheli ngoba izinto zihamba kahle, bazalwana simtshela sivula i-bread tin, akuna even a slice of bread. Simtshela izinto zingahambi kahle, sibe sesithi Jehova umuhle. Umuhle. Yabazalwana, lamagama asebenza makutheni, lamagama asebenza izinto mazingahambi kahle, lamagama asebenza ngalesi sikhathi izinto zikujikela, ngalesi sikhathi asebenza izinto zingahlangani. Kulapho osho khona kanye ukuthi Jehova wena umuhle. Awu Jehova muhle, awu Jehova muhle. Ngiyabonga baba bayasebenza ekhaya, yini yedwa engasebenzi, kodwa wena Jehova umuhle. Ngiyabonga banabanye uNkulunkulu ababakhonzayo, mina ngikhonza loNkulunkulu ngiyindawo, ngiyohlala lapho ezinyaweni zabo, kodwa wena Jehova umuhle. Lamagama asebenza kanye lapho izinto zingahambi kahle khona. Ungumntana we-matric, uthi uya esikolweni, ufike kulapho kanye ufeyile khona, bafike ekhaya bakuthethise, bafike othisha bakuthethise, bathi uyabona uphelile ngekusasa lakho. Ithi uma uvuka uzitshele wena utelana ikusasa likapheli, ngoba it is not yet over until God says it's over. Ukuwa kwami kwanamhlanje akusho ukuthi ngiyohlala ngiwile forever. Wena Jehova umuhle. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ayanqaba lamagama kubazalwane uma besenhluphekweni, ayanqaba lamagama kubazalwane uma besosizini, ayanqaba lamagama uma bazalwane behlangana nenhlupheko bese uJehova
ungilahlile. I'm here to assure you, uJehova akulahlanga. God is with you. Baba siyabonga. In the midst of that storm, God is with you. Thank you, Jesus. In the midst of that confusion, God is with you. uJehova unawe. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Sebekwenze bonke abantwana bakho bakugilela imikhuba ungazange wadaka wena ungumama bazongena amantombazana bedakwe ngo-12 ebusuku. Ithi uJehova muhle. Thank you, Jesus. Jehova wena muhle. Bazebe yini ithumbu lami kodwa le abayenza imikhuba le engazange mina ngayigila. But one thing that I want to say, wena Jehova umuhle. Yabazalwane, uyabona uSathane makeletha wonke lama-tricks wakhe amancane awenzayo, uyalethela ukuthi siluze ifocus yethu sibe sesimkhohlwa uJehova ukuthi umuhle. Uma uSathane isilethele zonke lezi zinto ezibuhlungu mama, uzilethela ukuthi sikhohlwe uNkulunkulu wethu ukuthi muhle. Ngisho bazalwana kungena a slice of bread ku-bread tin, mtshela ubaba, baba, I don't have a slice of bread. Kodwa ngiyabonga ukuthi ngiyalala manje. Ngisaphefumula. Angikafi. Inyama namathambo zisahlangene. Uzobona kusasekuseni. God will do miracle. Hallelujah. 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 Mbonga uJehova in the midst of the storm. Yes. uJehova muhle. Yes. Phinda le verse mama. Jehova muhle. Uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Uyinqaba ngesuku lani. Oh, Uyabazi abaphephela kuwe. uyabazi uJehova akaphephela kuwe. Yasazi. Awu baba siyabonga. Imistake esuka siyenze. Thank you, Jesus. Sisuke sibona ungathi uma siphakathi kosizi uJehova usikhohlile. Imistake esisuke siyenze sisuke sibona ungathi uJehova usilahlile. Lalela mzalwane, nginandaba noma sowuthandazele lento for 20 years. But I'm here to remind you today, uJehova akakhohlwanga. Baba siyabonga. uJehova akakhohlwanga. Thank you, Jesus. Ingabe bayeka abantwana bakho noma bebuya ngo-12 ebusuku, abakabuyi bedutshuliwe, abakabuyi begwaziwe, abakabuyi befile, abakangcwatshwa kulo musa kaJehova. Kunjalo. Jehova akawukhohlwanga umthandazo wakho. Hallelujah. Mistake esisuka siyenze sisuke sibone ngathi izinto uma zingahambi kahle uJehova unama-favors, uJehova ungilibele, uJehova ungilahlile, uJehova unawe eqhaweni namandla. Baba siyabonga. Thank you, Jesus. uJehova unjani mama? Hallelujah. Funda uNahum Verse 7. verse 7. uJehova muhle. uJehova muhle bezalwane. Uyinqaba ngosuku lwenhlupheko. Uyinqaba ngosuku lwani. Yes. Uyabazi abaphephela kuwe. Uyabazi Today. ayikho into emnandi njengokwaziwa nguJehova. Yasazi. Baba Noma abantu sebethini kodwa uJehova unjani? Yasazi. Ukubhalile esandleni sakhe. Hallelujah. Noma abantu bangathini, noma kungenzakalani, uJehova uyawazi. Hallelujah. Funda uGenesis chapter 39. Funda uGenesis 39. Siye kule ndawo ethi uyabazi abaphephela kuye. Genesis 39 sifunda verse 1 and 2. Genesis 39. Isikhundla sikaJosefa. Sikhundla sikaJosefa. uJosefa wehliselwe eGibhithe. uPotifari inceku kaFaro, induna yemlindankosi owaseGibhithe, Yebo. wamthenga esandleni sabakwa-Ishmayeli Yebo. ababemehlisele khona. Yebo. Verse 2. Jehova wayenaye uJosefa. uJehova wayenaye uJosefa. Kulapho esifunda khona abazalwane, khumbulani ukuthi uJosefa wajikelwa ngabafowabo, wade wajikelwa nangabazali bakhe, because sizwa ubaba emuza, wena mfana ndini
ucabanga ukuthi mina nabafowethu sokhonza wena uyaganga wena mfana uyazigangela wena ngamanye amagama nokuthi ubaba kaJosefa was not involved but for the fact yokuthi kwasekuqaleni wayevele wakhuluma kuye emlisa iphupho lakhe wakhohlwa into yodwa ukuthi icebo likaJehova lingevinjwe umuntu. Hallelujah. Bangakwenza zonke into ezibuhlungu kodwa icebo likaJehova lingevinjwe umuntu. Hallelujah. Sebekwenzile konke but icebo likaJehova angeke lavinjwa umuntu. Hallelujah. Funda verse 1 and 2. uJosefa wayehliselwe eGibhithe. Wahlisela eGibhithe ayithi baqeda ukumthengisa abafowabo baqeda ukumdabulela ingubo baqeda ukuthatha igazi lesilwane bathi ufile bathi uphelile bahamba bayotshela ubaba bathi ufile base bemhlisela eGibhithe. Funda. uPotifari inceku kaFaro induna yemlindankosi owaseGibhithe wamthenga esandleni sabakwa-Ishmayeli ababemehlisele khona. Waze wathenga. Hayi nangu verse 2 engiqeda uyangiqeda ke le verse. Funda. uJehova wayenaye uJosefa. uJehova wayenjani bazalwane? Uyabona uJehova uma ezoba nawe akanandaba ukuthi ngabafowenu abakujikela akanandaba ukuthi ngabazali bakho abakujikela akanandaba ukuthi isizwe sonke simjikele. Wahlala wathi Josefa nginawe mntanami bakuthengisile bakugabule izingubo bakwenza konke ubuhlungu but Josefa I want to assure you nginawe. Ile ndaba engikhuluma ngayo ukuthi uJehova uyabaza bangabakhe ubabhalile entendeni yesandla sakhe. Hallelujah. Uma uJosefa engena emgodini wangena noJehova wathi Josefa nginawe. Hallelujah. Sikhulume ngoDaniel sathi uDaniel wafaka emphandeni ezingonyama wangena uJehova wangena naye. The reason why ingonyama zingazange zimbone zazibona uJehova. Hallelujah. uJosefa uma bemdabulela izingubo bakhohlwa into yodwa abadabulanga lento engaphakathi. Wangena emgodini wathengiswa kodwa lento engaphakathi yasala lokhu imile njalo. Hallelujah. Abesethu verse 2 uJehova wayenaye uJosefa. Why you looking up? Bazalwane uJehova kamshiyi umuntu wakhe. Jesus, thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Uyabona uJehova akamshiyi umuntu noma wena sewuhlekile. Thank you. iBhayibheli lithi uSara wazihleka. Thank you, Jesus. Ngoba sometimes thina abantu uma sesihlekwe ngakhulu ngabantu uhleka uthi uzihleke nawe. Uthi ngiyabezwa mavundla bayakhuluma nje kodwa mina ngathenga imoto mina sengineminyaka engaka umuntu osihlekayo lowo sengisebenze kangaka ngisengathola umshado mina hayi ngeke yabona mina sengikonzela nje ukuthi the day ngiyashona mavundla ngcwaba angisakonzela into eziningi senandaba nemoto senandaba nelicense amsenandaba nani uyazijaja wena ngoba wahlekwa kakhulu nawe uyazihleka. iBhayibheli lithi uSara wazihleka ngokwakhe kwaze kwakwathi uJehova wathi lalelani na hambani yombuza is there anything impossible for God. Kungani ngikhuluma into yena bese yahleka uSara. Hambani yomtshela uSara ngijabulanga ngaye ngoba mina ngithi kuzokwenzeka yena uthi hayi mina sengimdala. Kunezinye izinto uJehova athi uma ekutshela wena ubone ngathi isikhathi sikushiyile. Jehova kanasikhathi mzalwane. Thank you, Jesus. uJehova wayenaye uJosefa phakathi kwesizwe wayenaye uJosefa. Funda verse 2. uJehova wayenaye uJosefa. Jehova wayenaye uJosefa waba ngumuntu onenhlaka. waba ngumuntu onjani? Kanti inhlanhla siba nayo masinani? Siba nayo masifaka isiphandla uma siba nayo masenza izinto zabantu siba nayo masibulala imbuzi siba nayo masinobani uma sinoJehova.
waba nenhlanhla uJosefa ngokuba uJehova wayenaye. Ngingangabi nayo imali kulungile, but for the fact yokuthi nginoJehova nginenhlanhla. Hallelujah. Kunabantu abahlala kuma-13 house, kunabantu esibabona komadlanga commission, sibabonile bethathelwa yonke into, bathi hambani niyothatha konke, angena amasevu athatha konke. Kubuhlungu ukuthi ube nazo zonke kanti awunayo uJehova. Ngoba uma ungenaJehova usuka ku-10 million uyogcina nge-10 rand, kodwa uma uneJehova uqala nge-10 rand uyogcina ngo-10 million. Izinto ezingenaJehova ungababona abantu bechoma bephandle benama-100 million, kodwa the day azothathwa nizombona sihlala naye emkhukhwini ntwana. Mangani ukuthi yilo minister engangimazi, sihlala naye lapho, siyohlala naye lapha eChrisam, esimbone eParlamente, esimbone esenza konke. Kunento eyodwa eshotile, ube nemali, waba nemfundo, waba nomnotho, waba namabhizinesi, waba nakho konke, kwashota into eyodwa, kwashota uJehova. Umuntu ongenaJehova usuka ku-10 million, bayithathe yonke, agcina seno-0 ngoba kushota uJehova. Kodwa umuntu onoJehova usuka no-10 rand, athi baba ngiyabonga, Jehova amleke 100 rand, athi baba ngiyabonga, uJehova amfake 1,000 rand, athi baba ngiyabonga, uJehova amfake 10,000, athi baba ngiyabonga, uJehova amfake 100,000, athi baba ngiyabonga, uJehova amfake 1 million, athi baba ngiyabonga, uJehova amfake 10 million. Bayosala abantu bebamba ijazi, ngoba abantu bayakuthanda usala bebamba ijazi. Sasimazi, sasihlala naye, kodwa kudlulile ngoba nomuntu ube nenhlanhla ngoba uJehova ube naye. Ungayenzi impazamo yokuthi ungene enhluphekweni ungangeni noJehova. Uma ungena enhluphekweni musukhala, uma ungena enhluphekweni musukcomplaina, uma ungena enhluphekweni musukcompare yourself with your next door. Ithi baba ngiyabonga. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. uJosefa waba njani? uJehova wayenaye uJosefa. Jehova wayenaye uJehova, Waba ngumuntu onenhlanhla. waba ngumuntu onenhlanhla. Wayesendlini yenkosi yakhe yaseGibhithe. Uyabona uma unoJehova unenhlanhla, Hallelujah. Unjalo. uma unoJehova unani? Bathulusa. As long as God is in my side, ngiphelele. Uma ufuna unginika 20 million engenankulunkulu angiyifuni, hamba no-20 million wakho, ngizosala no-2 rand wami, ngizophila no-2 rand wami, angifuni 20 million ongenankulunkulu. Waba nenhlanhla ngoba uJehova wayenaye. Ungalenzi iphutha lokuhamba endleleni uhambe kanti uJehova awunaye. uJehova uyadumiseka nakuphi? Nasenhluphekweni. Wamdumisa uJehova, dumisa uJehova, wamdumisa, waya kuPotifa, wayefika inkosikazi kaPotifaro, wafuna ukumbamba naye, wafuna ukumdlwengula. Yabona ukudlwengula komama bedlwengula abantwana kwaqala la. Ungunkosikazi wenkosi, unakho konke, nenkosi yamnika konke emnikayo, kodwa wafuna ukudlwengula uJosefa.
wabaleka uJoseph baleka nogcobo lwakhe ngoba uyayazi uNkulunkulu akangibizelanga la angibizelanga ukuphelela la lapha khona ngiyedlula angizange uhlala lapho kwesikhashana silibonga igama lenkosi Baba siyabonga. Thank you, Jesus. Hallelujah. Jehova wenaye noma singena osizini bazalwane asingene nobani noma singena enhluphekweni asingene nobani singene noNkulunkulu uNkulunkulu wethu uthembekile uyabazi abangabakhe uyabazi abathembele kuye asifundeni uGenesis 45 ngiyajamba nje angikho kule ndaba ngiyadlula nje kuyo ngifuna ukudlula endabeni ngifuna ukudlula endabeni kaJosefa sekufika khona lapho uNkulunkulu sekafeza iphupho lakhe ngoba uJehova iphupho lakhe uyalifeza Okay. ngithe kuwe noma ngangabe namhlanje noma kungaba kusasa Yeah. kodwa uJehova iphupho lakhe uyathini lalela bamdabulela izingubo bamfaka emgodini Yes. bamthengisa kuPotifa wafuna ukudlwengula wangena ejele waphinde wade waphuma ejele wazoba inkosi lafezeka iphupho likaJehova noma lafezeka after some years kodwa wavumela abantu bagibele phezu kwekhanda lami ukuze ngibuyele ekubuseni wavumela abafowethu benze konke ukuze ngiphumele ekubuseni ilento engithi sometimes ukuhlekwa kwethu kuphumele ekubuseni awu amen noma kungangabi namhlanje noma kungangabi kusasa kodwa ngempela izwi lakhe alishilo linguyebo lingu amen. Genesis 45 ngicela undifundele uverse 4 uyoma kuverse 8. uJoseph wayesethi kubafowabo ake nisondele kimi basondela wayesethi nginguJosefa umnewenu enathengisa ngaye eGibhithe sekusemveni kwendlala sekusemveni kokuhlupheka sekusemveni yokuthi sebefika after some years uhlelo sobukhosi abasamazi nabo uma bebuyela bamane benika ubaba ireport inkosi yapha ithe abasho ukuthi uJoseph uthe ngoba abasamazi yabona izitha zakho uma uJehova eyokuphakamisa uyosijikisa ngeke sibe sakwazi the day God promote you bayokufanisa Hallelujah. Hallelujah. yebo Hallelujah. ngoba no John chapter 9 lithi iBhayibheli lo engikhulume ngayo wathi sekavuleka amehlo sebembona bathe makhelwane hayi akusihuye ofana naye baphikisana bodwa abanye bathi lalela makhi kuye abanye bathi akusihuye lo phela simaze ngaboni simaze impumputhe simaze ngumacela njalo uma uJehova seshintsha isizwe lwakho bayabulala ngawe izitha zakho bayophikisana bodwa bayofaka umbhejo bodwa bathi asibheje 1000 omnyathi nguye omnyathi akusihuye Thank you, Jesus. Thank you. sekufika lapho uJoseph uNkulunkulu semphakamisile ngoba uJehova uyabaphakamisa abathembele kuye uJehova uyabaphakamisa abalibiza igama lakhe funda mama verse 4 uJoseph wayesethi kubafowabo ake nisondele kimi yebo basondela yes wayesethi nginguJosefa umnewenu yebo enathengisa ngaye eGibhithe enathengisa ngaye manje ningabi buhlungu ningazithukutheleli ukuthi nathengisa ngami ningathini bazalwane ningabuthungu yabona inkinga yakho wena uJehova engakubusisi uyazi ukuthi the day uNkulunkulu akubusisa uyobakhumbuza ngezona abazenza ngo1995 uma uJehova sekubusisile
musukukhumbuza izitha zakho abakwenzile kuwe kwaba licebo likaJehova. Ingakho ivesi esifundile lithi wavumela abantu bagibele emakhanda ethu ukuze siphumele kubuseni. uJosefa sebiza abafowabo ubabiza ngehagi, wozani bafowethu. Indaba yokuthi nangiphosela umgodini ake sibekelele eceleni. Indaba yokuthi nangidabulela ingubo ake sibeke eceleni. Indaba yokuthi nagamba mangangami ake sibekele eceleni. Kwaba licebo likaJehova. Kwaba licebo likaJehova. Hallelujah. Kube licebo likaJehova ukuthi ngihlupheke ngalendlela. Kube licebo likaJehova ukuthi ngingabe enginayo khona ukuze ngishumayele ivangeli likaJehova. Hallelujah. Hallelujah. Inkinga yakho wena uJehova sekubusisile. Uyakhumbula wenzani? Ngiyafisa kona ukukusiza. Kodwa nge-12 zika April 1988 ngafika kuwe ngizoboleka imali. Wena waphendula wathi ngathi ngiphuma lapha endlini ngaqhubeka ngawa ngesicathulo sami esibrown. Khumbula nesicathulo esibrown esika 1988 mzalwane. 88 years ago. Singeke zawa phakathi emgodini. Wayihlabelela lengoma uJosefa phakathi ejele. Wathi kodwa umuntu engikwaziyo izethembiso zakhe angekeziwe. Noma zingabonakali namhlanje kodwa lokho akuthembisile uyabonakala. Noma uyabonakala namhlanje wathi izethembiso zakhe zimile ngona phakathi. Bakhuluma kabi indawo emsebenzini ukuthi ungathola ipromotion noma ngalabo bakhuluma ngawe ukuthi ungathola ama-increase. Ungabafisela kubi, ungabafisela ukuthi ngathi bangaphuma bashayele accident befe, bafisela okuhle. Ithi baba kube licebo lakho, kube licebo lakho Nkosi, nokuthi bangizonde, nokuthi bangifisele kubi, nokuthi bangithakathe. Kube licebo lakho Nkosi, ungabatshabalalisi, ungababulali, ungababhubhisi, abaphile ukuze babone ubukhulu bakho. Abaphile Nkosi, ababengifisela kubi, ababefuna ukuthakatha, ababefuna ukwenza kubi, bangafi, abaphile ukuze babone amandla kaJehova. Azona zindlela
Jesus. Kumela mama. Manje ningabi buhlungu. Ningabi buhlungu. Ningazithukutheleli ukuthi nathengisa ngami lapha. Ningazithukutheleli ukuthi nathengisa ngami. Hayi Nkosi yami. Ngoba uNkulunkulu wathuma phambi kwenu ukulondoloza impilo. uJehova nguye owathuma mina phambi kwenu ukuze ngilondoloze impilo zenu. Kunezinye izinto ezibuhlungu ezithi uma zisenzeka kanti kulicebo likaJehova. uJehova une-better plan. That is why the Bible says in the book of Romans, ngokuba siyazi ukuthi konke kusebenzela ngokuhle kube kulabo abamthandayo uNkulunkulu. The assignment. About myself. I lost my mother when I was 11 years old. Thando luka mama angilwazi azange alibona. Ngithi uma kuyi-Mother's Day inyembe zami zehle. Ngithi kodwa ngiyafisa nami ukuthi ngabe ngithi Happy Mother's Day. Noma-ke wayengishiye sengikhulile. Kodwa uJehova wathi uma ngiphendula athi lalela nganginecebo nawe. Uma mama wakho wayengabe uyaphila ngabe wakutefisa namhlanje ngabe ulala esportini nganginecebo nawe kumele uhambe enhluphekweni udlule ebunzimeni ekucineni ube ngumshumayeli ukhuthaze ukhulule ababoshiwe ngezwi lami konke kusebenzela kube ngokuhle kulabo abamthandayo uNkulunkulu. Kunezinye izinto ezibangathi zibuhlungu xa wena uyazijonga, but look back ukhumbule uthi baba ngiyabonga kube licebo lakho ukuthi ngibe la. Khumbula nalo baba nalo boyfriend nekhanda elikhulu yakunika umntwana yakusiza. Ake ukhumbule ukuthi ngabe usahleli nalo baba onomntwana namhlanje engabe ulapha na nekhanda elikhulu siza uyazi kahle mama zona hayi bangcwele wangisiza ukhanda kulambe yebo umntwana noma wasala nangu uJehova uyamkhulisa usevangelini uyamazi uKristu eyinkosi kwaba licebo likaJehova. Usucomplaina uzwe umuntu ekhalela i-boyfriend yahamba kudala ukhulisa i-boyfriend kanti baba umntwana okhulisayo uJehova akakhulanga umntwana abanye bamshiya bena-4 days abanye bamshiya bena-4 months abanye bamshiya bena-4 years kodwa namhlanje sikhuluma ngendoda ena-24 years akamkhulisanga yini uJehova. Kungani uma umele ubona uJehova wena ukhumbula izinto zakudala? Ngeke ngamxolela yabona unqobile lo amusho wakho mama uyaxolisa yabona unqobani lo ngeke azambona kodwa nakunobabili musi uyawuthina ngasamboni njengoku noma ngambona noma ngangamboni kodwa impilo iyaqhubeka ngoba lo mntwana ukhuliswa nguJehova. Kunezinto akushiye kutshele zona ngizoke ngibone ukuthi uzomkhulisa kanjani ngizoke ngibone ukuthi uzokwenza kanjani akakhulanga yini manje ungani uyokhumbula izinto zakudala uyokhumbula abokhanda khulu abakushiye ezinyembezini embhedeni enesikepha abona ngibaba
ungani ukhumbula ibhethe nesikepe uJehova sele kubeke kahle ulala kahle ku-double twin bed ugiqile uyi-one hayi ugiqile mani uze ukuthi yeyi baba ngiyabonga baba licebo lakho Nkosi bayeka bamba ayobadedele bayeka bamba ayobadedele baba licebo likaJehova ukuthi bahambe manje silapha injongo kaNkulunkulu ngisho nomsebenzi uma babengaqeqeshanga kula msebenzi uma bengaxosha you can imagine ngakuloku lapho manje eGibhithe akusikhathi sokukhumbula iGibhithe manje akusikhathi sokukhumbula izinto zakudala akusikhathi sokukhumbula inyembezi isikhathi sokubonga uNkulunkulu uthi baba ngibonga kuhle Zingekeza Sukuthelele ukuthi nathengisa ngami lapha ngoba uNkulunkulu wangithuma phambi kwenu ukulondoloza impilo. Yes. Ngokuba isimibili iminyaka indlala ikhona ezweni. Yes. Kusasele iminyaka eyisihlanu. Yes. Okungayibulinywa uvulwe ngayo. Yes. uNkulunkulu wangithuma phambi kwenu ukulondoloza. Uyayiphinda futhi le ndaba. Ukunilondoloza. Ukunilondoloza. Nibe yintsali emhlabeni. Yes. Nisindiswe kube ukukhululwa okukhulu. Uyabona lapho esifunde khona uMasiqala wasingenisa emlilweni wavumela abantu bagcibele emakhanda ethu ukuze siphumele kubuseni. Stop complaining. Kuleso simo kuso stop complaining. Baba kubuhlungu yebo ngiyavuma kodwa ngiyabonga ngoba angihlalanga forever lapha ngiyadlula. uJehova uyadumiseka. uJehova uyadumiseka. uNkulunkulu masifaka ezintweni ezibuhlungu bazalwane usifaka ngokube sazi, usifaka ngobe sithembile, usifaka ngobe sazi asiphelelanga la. Hallelujah. Sengiyavala. 2 Kings chapter 19. Sifunda verse 10 siyoma ku verse 15. 2 Kings chapter 19. Thank you Jesus. 2 Kings chapter 19. Sifunda verse 10 siyoma ku verse 15. Niyakukhuluma kanje kuHezekiya inkosi yakwaJuda nithi lalela inkosi yase-Asiriya le emveni kokuba idilizile indonga yashisa zonke izinto zikaJehova ithuma izisebenzi zayo kuHezekiya ithi lalela nihambe niyomtshela noHezekiya wakhe nalo uNkulunkuluwana wakhe ngifuna ukuthi ngimkhombe akekho omnye uNkulunkulu okhonzwa apha kwaJuda ngaphandle kwaloNkulunkulu esimbekile. Ubhala incwadi ubhalelwe uHezekiya hambani nale ncwadi niyomtshela angikhathali noma ngadumisa uNkulunkulu wasezulwini uphethe mina la
usho inkosi yase-Asiriya. Funda mama. Niyakukhuluma kanje kukhezeke inkosi yakwaJuda nithi uNkulunkulu wakho methembayo uNkulunkulu wakho omethembayo makangakukhohlisi ngokuthi iJerusalema alikunikelo esandleni senkosi yase-Asiriya. Uyabona uma imithandazo yethu ingekaphendulwa bathi uNkulunkulu wethu uyasikhohlisa. Uma kuseyisikhathi sabo ukuthi basihleke baba bathi uNkulunkulu akekho. Bathi uphi noNkulunkulu wakhe ehamba ngamateksi sigibela naye esikhwereni nje baze bathi uWest ugibela netrain seyikhona manje uphi noNkulunkulu wakhe. Inkosi uZerenehebu uthi hambani umtshelo weZekhiya uNkulunkulu wakhe makangamkhohlisi angeke azamsindise esandleni sami. Mina nkosi yase-Asiriya, mina nkosi ephethe la, angikhathani ngoba kunoNkulunkulu osezulwini, inkosi ephethe yimi la. Uma sebehlekise nawe usuke ubona ngathi ngempela uNkulunkulu akekho. Wabhala incwadi, bhalela inkosi weZekhiya, wakanika amabutho wakhe athi hambani nomnika. Funda mama. Bheka, wena uzwile okwenziwe ngamakhosi ase-Asiriya kuwo onke amazwe ngokuwachitha. Yes. Wena uyakophulwa na? oNkulunkulu balezo zizwe ezachithwa ngobaba iGozani neHarana. Yes. neResefi. Yes. Nabantwana base-Edeni. Yes. Abasethanasari bazophula na? Iphi inkosi yaseHamathi nenkosi yase-Aripadi Ucelebrate ngabantu ababulele. Ubhalelwe eZekhiya ngezinto yena azenzile. Athi ake ngimkhumbuze eZekhiya. Baphi ziphi lezi nkosi? Wakhohlwa into eyodwa. Bamba lapho mamahlolo. 2 King chapter 18. Funda nje 2 verses. Verse 3 and verse 5. Wakhohlwa into eyodwa. uEzekhiya akafani namanye amakhosi ayephethe ngaphambilini. uEzekhiya akafani nabobaba bakhe. Kunento eyodwa ehlukile ngoEzekhiya. Funda verse 3 no verse 5 chapter 18. wenza okulungile emehlweni kaJehova njengakho konke akwenzile uDavide uyise. uEzekhiya wayehleli njalo esenza okulungile emehlweni kaJehova. Uyabona noma izinto esezikuhleke kanjani ungayeki ukwenza okulungile emehlweni kaJehova. Don't stop doing good phambi kukaJehova. Ngalesi sikhathi emthomela uthomela umuntu angaziyo ukuthi unoJehova. uEzekhiya wenza okulungile emehlweni kaJehova. Akayekanga ukwenza okulungile ngenxa yezimo, akayekanga ukwenza okulungile ngenxa yokuhlekwa. Wahleli njalo esenza okulungile. Hallelujah. Verse 5. Wamethemba uJehova uNkulunkulu wakwa-Israyeli Wamethemba uJehova. waze wangabakho onjengaye phakathi kwawo onke amakhosi akwaJuda nakuwo ayengaphambi kwakhe. Wamethemba uJehova uEzekhiya ukudlula obaba bakhe nokudlula omkhulu nokudlula okhokho bakhe. Wamthokozisa uJehova. Manje lo omhlokolozayo uchapter 19 uhlokoloza umuntu owehlukile. Yebo lokho akwenzile ukwenzile ukwenza komkhulu wakwenza kobaba kodwa ngeke uze ukwenze kimi. Ngehlukile kubazali bami, ngehlukile kunabafowethu, ngehlukile kunomkhulu ngoba mina nginoJehova. Ungakulinge uthi uma wenza iphutha ungifanise nabafowethu, ungifanise nabazali, ungifanise nabomkhulu. Kunento yodwa engihluke ngayo, mina nginoJehova. Ngathola inhlanhla ngaba noJehova. Funda chapter 19. Bheka, wena uzwile okwenziwe ngamakhosi ase-Asiriya kuwo onke amazwe ngokuwachitha. Pho wena uyokuphulwa na? oNkulunkulu balezo zizwe ezachithwa ngobaba
iGozani neHarana neResefi nabantwana base-Eden abaseThalasari bazophula na iphi inkosi yaseHamathi nenkosi yase-Ariphadi nenkosi yomuzi waseSefarivayimi naseHena naseSelva na Hezekiya wayesemukela incwadi esandleni sesithunywa. Yes. Yes. Hezekiya wayesenyukela endlini kaJehova. Mamela. Kulapho engihlala khona indaba yami sengivala. Kulapho engihleli khona indaba yami sengivala. Babhalelwe Hezekiya incwadi. Babhale zonke lezi zinto abazikhulumayo. Bamkhumbuza ngokwehluleka kwakhe. Bamkhumbuza ngamakhosi abawabulele. Bamkhumbuza ngezinto abazozenza. Bathi thatha le ncwadi uyoyinika uHezekiya. Uma eqeda ukufunda kumele azisole ajike ayeke ukukhonza noNkulunkulu wakhe. Funda uverse 14 mama. uHezekiya wayemukela incwadi esandleni. uHezekiya wayemukela incwadi. Yabazalwana, sometimes endleleni yokukholwa samukela incwadi engabhalwanga izinto esizithandayo ngaphakathi. Sometimes samukela incwadi uSathane ubhale waqeda wathi laba abantu abantwana bazaba ngomalala esibhodini. Uma kunguwe angeke uzuthole umshado. Uma kunguwe angeke uzusebenze. Uma kunguwe ekhaya kuyohlala kuliwa. Uma kunguwe niyohlala nixabana. Uma kunguwe indoda yakho ihlala ikuchithela. Uma kunguwe yonke incwadi ebhalwa isitha akusincwadi ebhalwe kahle. Yonke incwadi ebhalwe nguSathana akusincwadi ebhalwe indaba ezinhle. Kodwa uHezekiya ngoba noNkulunkulu wayamkela incwadi. Wathi ngizokuthusa into ezibhaliwe. Anginandaba ukuthi uSathane ubhalile. Ngiyayithatha le ncwadi ngiqhubhuka nayo. Ngiyekamereni eliphezulu ngiyoyendlala. Ngithi baba bahlekise ngami. Baba awubheke izinto abazibhalile. Baba bakangizwa lutho. Baba angizukuphumelela. Hallelujah. Wena uhlushwe ngento ukuthi uSathane kunento ezibhalile. Anginandaba uba uSathane ubhalele ngempilo yami. Anginandaba incwadi ukuthi uSathane ubhale wathini. Kodwa uma ngiyithola incwadi khuphuka nayo ngekamereni eliphezulu. Incwadi vele ebhalwe nguSathane ayisoze ibhalwe indaba ezinhle. Incwadi ebhalwe nguSathane ayisoze ibhalwe indaba ezimnandi. uSathane uma ebhalile uyakutshela ukuthi ngeke uzuphumelele. Angeke uzibe namoto, angeke uzibe namshado, angeke abantwana bakho baba zonke izinto ezibhalwe encwadini zindaba ezimbi. Musukuthuswa incwadi kaSathane. 2026 uSathane kunezinto azibhalile ngempilo yakho. Namhlanje sizoziveza. We've come to reverse. Amandla okukholwa sirivese izinto uSathane azibhalile. Back to the center. Isela kuSathane namadimoni akho. Abanye abantwana bayafunda, abanye abantwana bayaphumelela, abanye abantwana bayaphuma kunyawupe. Angizukwethuswa incwadi. Yes, Jesus. Wayithatha. Wayithatha incwadi. Wayithatha incwadi. Namhlanje sothatha incwadi. Funda mama verse 14. Funda. uHezekiya wayamukela incwadi. Wayamukela incwadi. Esandleni sesithunywa. Esandleni sesithunywa. Wayifunda. Wayifunda. Hezekiya Lalela uSathane uma ebhala incwadi ungayingakuthusi mntanami. Ungayithusi. Thatha le ncwadi. Thatha le ncwadi. IBhayibheli kuColossians chapter 3 lithi Jesu wayithatha incwadi wayidabula. Incwadi izinto ezazibhaliwe wazidabula uJesu wayibethelana naye esiphambanweni sohlazo. Wathi lalela lo ngumntwanami uzophumelela. Sathane ufuna ungafundi. Asethuswa izinto uSathane azibhalile. Asethuswa izinto eziphakathi encwadini. Siyayithatha incwadi.
Sesikhuphuka nayo. Siyayithatha incwadi. Namhlanje abanye bethu baphakathi kwenyembozi. Sizothatha incwadi. Izinto uSathane azibhalile ngawe. Siyothatha incwadi ngokukholwa. Sithi kunezinto uSathane azibhalile. Athi ngiyoze ngise ngeyonto. Ngiyoze ngise ngizokuhlekisa. Ngiyoze ngise ngingaphumeleli. Sizothatha incwadi namhlanje. Siyokhuphuka nayo ekamereni kaJehova. Siyokhuphuka nayo ofisini eliphezulu. Baba, nayi incwadi ibhaliwe. Baba, nazi izinto uSathane azikhulumile. Baba, nazi izinto uSathane athandilonto. Namhlanje ngifuna kwazeke. Ubani mfuni wena naye. Funda. Hezekiya wayamukela incwadi esandleni sesithunywa wayifunda. Nkosi yami. Hezekiya wayesenyukela endlini kaJehova. Wanyukela endlini kaJehova. Wayeneka phambi kaJehova. Uma siza endlini kaJehova sizokwenzani? Sizokweneka. Khohlwa ngokuthi umzalwane oduze nawe ukuhleka ngempahla ubugqoke last week. Khohlwa ngokuthi umzalwane oduze nawe wena uhlala ugqoka impahla eyodwa sebekwazi ngesuti emeruni kodwa uma sifika kuJehova sizoneka indaba yethu. Hallelujah. The purpose why we are coming in the house of God sizokweneka usizi lwethu. Ngoba izinto ezikhalisayo ebusuku nemini awulali ebusuku ulala ukhala umngabelo ube manzi. Uma sifika endlini kaJehova sizokweneka indaba yethu. Khohlwa ngumfundisi, khohlwa ngabazalwane, khohlwa ngugogo, khohlwa ngumuntu ubani ugqokeni, khohlwa ukuthi ubani wenzani. Sizokweneka indaba yethu. Sengazi uphume ebandleni uphuma ukuthi hayi bafuna imali kakhulu. Last week besikuconference bayeke ubanike imali uma unayo, uma ungenayo ngena uhlale ukhonza uJehova. Ngizokhonza uJehova la uma imali ingenayo uJehova uyangazi. Ngoba injongo yokuba la ngizoneka indaba yami. Funda. Hezekiya wakhuleka phambi kaJehova wathi, Wakhuleka. Jehova uNkulunkulu kaIsrayeli ohlezi phezu kwamakerubi. Nkosi yami. Wena uNkulunkulu. Nkosi yami. Wena wedwa. Wena wedwa. Wemibuso yonke yomhlaba. Nkosi yami. Wena wenzile izulu nomhlaba. Nkosi yami. Beka Jehova indlebe yakho uzwe. Vula amehlo akho Jehova ubone. Usizi lami Nkosi. Uzwa amazwi kaSanheribi athume ukweyisa ngawe uNkulunkulu ophilayo. Izamazwi kaSathane wabhalile ngami nabantwana bami nefamily yami. Funda. Iqiniso Jehova, Nkosi yami. amakhosi ase-Asiriya achithile izizwe namazwe azo. Ubachithile laba bachithile hayi mina. Funda. Alahlile uNkulunkulu bawo emlilweni. Nkosi yami. Ngokuba babanesimo oNkulunkulu. Nkosi yami. Babe ngumsebenzi wezandla zomuntu kuphela. Nkosi yami. Umuthi namatshe. Nkosi yami. Ngalokho abachithile. Nkosi yami. Manje Jehova uNkulunkulu wethu, Manje Jehova uNkulunkulu wethu usisindise esandleni sakho ukuba yonke imibuso sisindise. Yazi ukuthi wena Jehova uNkulunkulu. Sizokhala kuJehova. Yebo, Sizokhala abasisindise. Sihlekiwe nguSathane, sahlekwe yizwe, sahlekwe izimo, sahlekwe inhlupheko. Kodwa namhlanje nge-19 April sisindise. Ayathokoza uSathane ngokukholwa kwethu. Baba sisindise. uSathane uhlekisile ngathi namhlanje sizile. Sizezile kaJehova. Sizokhala sisindise. Sisindise Nkosi. Nazi izinto Sathane azibhalile
wabhala ngesimo sempilo yethu, wabhala ngesimo sabantwana bethu, wabhala ngesimo sempilo yami. Kodwa namhlanje Nkosi ngizobedlala incwadi. Baba sisindise, Hallelujah. Baba sisindise, Hallelujah. Baba sisindise, Hallelujah. Baba sisindise. Kuhlekisiwe nebandla lakho, sekwanele Jehova, sisindise. Namhlanje nge-19 silethe incwadi, silethe incwadi Nkosi. Izinto ezibhalwe nguSathana namadevil wokuphasa, izinto ezibhalwe i-Satanism against our families, izinto ezibhalwe nguSathana against our future, sisindise Nkosi. Sizohlutha abantwana bethu esandleni sesitha, sizohlutha amafamilies ethu esandleni sesitha, siyabahlutha by fire by force. Sisindise. Singezawa the same verse 35, 36 and 37 sesisizwa ngale ndaba. Khumbula la Nkosi uze Nehebi, inkosi yaseSiriya ebekhoma ngoHezekhiya. uHezekhiya wangena endlini kaJehova wathetha noJehova. Ngithe kuna uma ngiqala ngathi kungangabi namhlanje, kodwa uJehova ehlele ezulwini uyalalela, uyaphendula. Uma sebehlekile uyabona, uma sebehlekise nawe uyezwa. Waphendula uJehova, wamphendula, waphendula kabuhlungu. Kwathi ngaleyo busuku kwaphuma ingelosi kaJehova, Kwaphuma ingelosi kaJehova, ulale kanye. kwaphuma ingelosi kaJehova. Ebazalwana, uma sithandaza kule ndawo, uma sithandaza phansi kwaleli thende, kuney'ngelosi zamazulu ziyezwa, ziyabona. Ingelosi kaJehova iyalibona usizi lwakho, ingelosi kaJehova iyalibona usizi lwethu. uJehova wathumela ingelosi, kwaphuma ingelosi kaJehova. Yathi lalela wena ngelosi, ngiyakuthuma manje, sekwanele. Lo ngumntwana wami lo, kudala ekhala, kudala esosizini, kudala isinto esihlekisa ngaye. Sekwanele manje. It is my time. My time has come to answer. Isikhathi sami sokuphendula sifikile. Angifuni bangathi uNkulunkulu angaphenduli. Funda. Wathi ngaleyo busuku kwaphuma ingelosi kaJehova, Waphuma ingelosi kaJehova, yabulala ekambi labase-Asiriya abazinkulungwane eziyikhulu namashumi ayisishiyagalombili nanhlanu. awumeke, awumeke. Ngifuna umuntu owaziyo. Fundisi uma kunayiwa, fundele ngesilungu. Ngifuna le ndaba izwakale kahle, because the one angel of God yabulala. Uyabona uJehova mezokulwela akanandaba noma uhanqwe yithelilweni. But when God comes, uJehova sehlile ezokulwela. Uzokulwela phambi kwenkulungwane, uzokulwela phambi kwamamiliyoni, uzokulwela kumabhiliyoni, uzokulwela kwizitha zakho, uzokulwela kwekululeni yonke. Seyikhulume ngabi ngawe. Afike uJehova. Ngifuna le ndawo ukuthi babe bangaki laba bantu. Thank you, Jesus. That night the angel of the Lord went out and put to death 185,000 in the Assyrian camp. 185,000. How many angels? One. Hallelujah. Kanti abantu bacabanga ukuthi uma siza kule ndawo sizothandaza sibhorekile. Kanti abantu bacabanga ukuthi uma sikhala sishiye inyembezi zethu kule ndawo ziyadlala.
kanti abantu bacabanga ukuthi uma sikhala kuJehova siyokhala kubani uma singakhali kuye. Uma lezi nyembezi sizikhalisa lapha simaphambili izulu liyabona. 185,000 wathi uJehova ehlangelosi uyobhubhisa wena manje. Asekisile ngomntwana wami kodwa sekwanele. Adliselile ngaye kodwa sekwanele. Azalana sizilweli. Azalana siziphenduleli. SinoJehova esikhala kuye. Uma thatha incwadi siyisekamereni kaJehova. Baba sithembe wena. Asinamandla okuzilwela. Amandla ethu akuwe. Funda mama Sondo. Hlala phansi mfundisi. Bengifuna le ndawo ethi 185,000. Wathi ngalobo busuku waphuma ingelosi kaJehova yabulala labase-Asiriya abayizinkulungwane eziyi185. Yes. Sekuvukwa ngakusasa bheka kwakuyizidumbu zodwa ezifileyo. Nkosi yami. Wayesesuka uSaneribhi inkosi yase-Asiriya wahamba wabuya wahlala eNinive. Wathi ekhuleka endlini kaNisiroki uNkulunkulu wakhe o-Adirameleki noSareseri bambulala ngenkemba. Uyabona le nkosi yase-Asiriya eyayikhomela uHezekhiya. The day ingelosi izobulala 185. Ngiyambeka nje. uJehova wathi ungambulali lo. Lo isafuna hlazeke. Lo uhlekise nami kakhulu. Angifisi ukuthi igama lakhe libe included kula 185. Mfuna nje yena afe ngeyakhe indlela ehlukile. Wabulawa ngabantwana bakhe. Bathi uyabona wena uhlekise ngoNkulunkulu ophilayo. Wasikhohlisa wasikhonzisa isithombe. Namhlanje siyakubulala. Sika abantwana bakhe ababili bamgwaza ngomkhonto wafa kanjalo kabuhlungu. Esathi uyathandaza kuNkulunkulu wakhe wafa kabuhlungu ngokubulawa ngabantwana bakhe. Uma sizendlini kaJehova sizonika incwadi usizi lethu uyalibona. Zingeke zawa